apostoli egameni lenkosi yethu uJesu, ngibikele obaba besifundisi bonke, nomama besifundisi bonke, nomama bonke abakhona, nobaba bonke abakhona egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Abashi besifundisi kulo egameni lenkosi yethu uJesu. Ekuseni mhlawumbe ushodlayo ukuthi ngiyathanda ukubana. Ngiyabonga nje kakhulu uNkulunkulu ongenzela umusa kuso lesi sikhathi. Umusa kaNkulunkulu. Omunye umhlabelo ethi ngidlule izinto esedlula kuzo ziningi. Umuntu ngamunye ngamunye nezinto zakhe adlula kuzo. Kodwa mina ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ziningi izinto uNkulunkulu ade ngidlulisa nje kuzo. Ngiyabonga kakhulu ekuseni ngibila akhona ukwazi ukuhlakanipha nokuqonda. Umusa kaNkulunkulu. Ngiyabonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngiyaphila egameni lenkosi yethu uJesu. Ngiyafisa futhi ukuhlala endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Nasekuseni ngizocela amakhono abantwana bakaNkulunkulu esiqala ukubakana nabo namhlanje phakathi kwale ndawo la behlezi khona bephakamise isandla egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Haleluya. Thuleni ngikhulu ngicela beze ngaphambili besibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen.